Uma-ke ngimbiziwe kulo mcimbi ngibizwe uDr. Khehlelezi, inyanga nje yaziwayo la eThekwini. So ingimemile ukuthi njengoba ngaziwe ukuthi ngithandwa kakhulu, ake ngizojabulisa abantu bakhe esontweni lakhe. UKhehlelezi ungitshelile ukuthi uma ngabe nje bengiqashile namhlanje, wonke umuntu ozala kuleli sonto lakhe namhlanje ucela ukuthi afike efake u-white. So nami njengomuntu ozoperforma ngiphoqelekile ukuthi ngithole u-white. Njengoba ngifika nami ngifake u-white, ngizama ukuhambisana ne-theme yanamhlanje. Ngiyajabula kakhulu, ngisipho kakhulu uDr. Khehlelezi ngokuthi namhlanje akwazi ukuhlanganisa. Ngiyasipho kakhulu kwabantu ngaphambili. Mama engingakusho nje ukuthi uDr. Khehlelezi mayenze imicimbi uyale ebiza amaciko, ikakhulukazi lawa athandwa ngabantu, ukuthi ezojabulisa abantu, ngoba okubalulekile kusuke ukujabulisa abantu.